right, you are still watching The Morning Show on ETV. In many African households, the dawn begins not with only a cup of coffee, but with calling the names of those who came before us. Today we step into the sacred with traditional herbalists, as we unpack ukphahla, a practice deeply rooted in ancestral connection. So without further ado, ngizongena kuyona. Khehla lami. Awuthokoza khehla lami right. Kuhamba kahle? Hayi ngiyancenga mfowethu. Bese ngijabula mengibona nje ngiyabona ukuthi nomoya futhi uyabuya futhi kanje. Ngathi ukhathazekile futhi. Hayi lutho mfethu ngijabulela nje ukuthi phela ngihlezi ningibiza njalo. Ngeke ngazi phela ukuthi namhlanje nizongibamba ngani. Lalela yabo ngithi mengikubona ngikubuza kanje ngoba kubalekile ukuthi sometimes sike si check impilo ngoba uthothi kuwena njalo umuntu ohlezi oza ngokuzosiza abanye ukuthi khehla lami ngathi impilo ayimile kahle right yini kuye kuhamba isikhathi ukuthi abantu bangabesa kubuza nawe futhi ukuthi mfowethu impilo i-right yonke into nje injalo ngoba ngisho noma ulapha ngesinye isikhathi kumele ufike nje amahlombe akhe ebheke phezulu nekhanda libheke phezulu ungabe umuntu ngoba manje ubheke phansi uzoba lapha kanjani abantu so uthatha uxabana nomama lapha ekhaya kumele nje uphume ufike lapha unomsoco rise empilweni abantu kumele ukhululeke ngoba la ususekhaya phela wena ngithi namanje bothi hayi usujabula nje ubuyile nathi sesikuthatha njengelunga lomndeni sokubalekile ukuthi nathi kube yithina esikwazi kulapha wena futhi ngibuya ngisho ngithi khehla lapha ngikhona mfethu khuluma nami ngabe khona okusindayo mntaka baba nalo udaba la khona indaba esindayo la mekukhulunywa ngokuphahla you know there's always it's always seen as you know different cultures obviously it's always seen as it is ahlukile and how people approach it right and when you get to that point so I mean what is the right way of doing it where do we get it wrong ngoba abantu abaningi I know futhi mhlambe ngizokubuza after you give me this answer alright ke mfowethu ngiyajabula ukuthi ungibuza ngokuphahla ngoba into engihlezi ngiyitshela abantu mebeza kumina bezofuna usizo ukuthi ke ave kubalekile ukuthi uhlangane nezidala zakho kunento ekufuneke abantu bayazi esikhatsini esiningi ngisho noma uya kwisiphi isangoma noma uya kuyiphi inyanga noma kuthiwa kumuphi umprofeti banokusho into eyodwa banokuthi kumele uzijwayezise ukuphahla uphahlela kumalume ngoba esikhatsini esiningi hayi ngoba besuke bekuhlolelile lokho into vele kufanele uyenze le ngoba idlozi elikwamukela kuqala elikuhogelayo idlozi la komalume ngoba uthe khulela uma wakho enyathela amagcekeni lelo dlozi suke selazi ukuthi kahle kahle usufikile kube ilona ke ligadayo ukuthi ke ngaso sonke isikhathi uyakwazi ukuthi uphile ngendlela eright usasemuma wakho ngoba liyakongamela bese emva lokho uthi uma usuphumile futhi ke esiswini sikama wakho inkaba yakho iwelela khona malume bese emva lapho umsebenzi wakho oqala wokwamukelwa yidlozi imbeleko ikomalume abakhipha bese kuyima komalume bekuyisa kababu wakho usuyohlawula ufakwe esibongweni o mhlambe uyonikezwa isibongo esithile so ibuye ngishayelana ke yabona ngiyayithanda ingxoxo yami nawe nje ngiyithanda ngoba ifika la vele it's very educational as well ibuye ngishayela so now what happens because most of the time yabona nje usuthi komalume kusho ukuthi ekhaya bese uyahamba uyapi the paternal side right Gababwa. So what happens now when it comes to a point where mhlambe baqale ngale kunokuthi iqale ngala because ila ingakho ngibuza ukuthi idida kuphi mase mekumele mekuthiwa uyaphahla and we get it wrong how do we get it so uma uqala ngale usho ngayiphi indlela mhlambe usho ngokuphahla alright ke ikanje na no ngisho ngokuzalwa komntwana angithi esikhathini esiningi mhlawumbe umuzalelwe kababu wakho mhlawumbe lesijise ushade uma ushadele usewathelwa ngenyongo so mhlawumbe futhi nakhona uma wakho wathelwa ngenyongo nje bethelwa ngenyongo usenjengelunga ngoba uthi mephuma ngala anikezwe lomndeni ukuthi sekumalume sebangale shuthi kahle ngathini wena mfowethu ungaba ukuthi idlozi elimhaqayo lo mntwana lo idlozi la kababuwa ngoba kwenziwa yonke into ngokumthetho ingakho ngesinye isikhathi uma ukuthi akwenziwa ngokumthetho uthi ukufocus kancane edlozini la komalume sesiya kulento
lento leyo yokuphahla Sure. manje. Ukuphahla kuhlukahlukene kaningi. Khona abaphahla eintabeni. Khona abaphahla emanzini. Khona abaphahla emsamo. Bese kuba khona abaphahla olwandle. Yeah. La zonke lezo indawo lezo kunezidalwa. Okay. Ngoba khona izidalwa zomoya, khona izidalwa zasehlane, bese kuba khona izidalwa zasemanzini. Kuloko ke ukuphahla ke bese ke emva lokho uyakuthola futhi ukuthi kuba khona abaphahla ngempepho. Impepho yasehlane, khona abaphahla ngempepho yasemanzini, lengathi nimbali engathi ziziyelo. Yeah. Khona abaphahla ngempepho emhlophe which is impepho yamawele, impepho yenhlanhla. Okay. Shuthi kahle kahle nakhona kunokuhlukana kwakhona ngoba uma uphahla ngale yasehlane unako futhi ukubiza nanezidalo ezigangile. Ezayisebenza ngobumnyama ingangesinye isikhathi inyanga noma isangoma mesikutshela ukuthi uma uhamba uyophahla kulento le ngikunikeze yona thatha impepho yamawele ngoba uyolanda inhlanhla. Uma ukuthi mhlambe ufuna ukuxhumana nezidalwa ezizokusebenzela ngobuhle hamba uyothatha impepho le yasemanzini which is impepho ekuyiyona ezokudonsela izidalwa zasemanzini le ngathi nimbali le ngathi yasehlane uyibona ngathi baneyinduku eziningi. Yeah, bese emva lokho kube khona abantu abaphahla ngani ngesinemfu ngamanzi. Okay. Uthola ukuthi umuntu ke lapho ke umephahla ubeke mhlawumbe amakhandlela akhe amhlophe nayelo esikhathini esiningi usukudonsa izidalwa lezo zasemanzini ke lapho nakhona kulezo izidalwa lezo izidalwa ezasemanzini kakhulukazi zijwayele ukuthi zihogelwa zimongamelwe izalukazi. Uthola ukuthi uma usuphahlile lapho mhlawumbe uyahamba uyenza iladi ngoba ukubona iladi esikhathini esiningi izalukazi ezilithandayo. Uthola ukuthi ugogo uthi ufuna senze iladi lana esibize omkhulu sibize ogogo kulana ke futhi nakhona uma uzophahlela amakhehla balekile ukuthi ube notshwala obumhlophe nobubovu ngoba amakhehla esikhathini esiningi ayephuza ukuze into zakho uzokwazi usukuma zimenginya kakhulukazi futhi nakhona ubugayela utshwala. Ingakho ngaso sonke isikhathi uma ubugayela utshwala before niphahla niqale nivuvuzele nivuvuzele amavovo ukuze amavovo azokwazi ukuthi ameme lezo izidalwa lezo ukuthi ntambama uma seniqala niphahla nikhuluma niletha leyo mbuzi leyo nikhuluma nayo akwazi ukusondela amakhehla ehogela leligceke leli eselithele ngamavovo ngoba esikhathini esiningi ibona babephuza utshwala. Manje ke Mcebo ngiyakuzwa iyazwakala ushaya khona straight ngiyakuzwa hambe nayo kamnandi futhi. Abantu abaningi we often know ukuthi we only siphahla ngoba nakusiyocela kuphela. What is the key significance mhlambe angibe ukuthi ipurpose okuphahla ngoba njoba ngisho ukuthi mina ngazi ukuthi hayi ngivuka nje ekseni bathi hayi mfethu sekumele uyobhadla wazi ukuthi hayi sengiyocela kuyabhedayo. Ukuphahla umthandazo ubaba mkhulu. Okay. Yeah. Okay. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uxakekile ujabulile ufuna ukuvuleleka izinto ukhulume nobaba mkhulu ubacela ukuthi cela ukuthi ningivulele. So it goes both ways. Ingakho ngesinye isikhathi uma ubona umuntu engathi unokuthinta amakhambi o umuntu usondelile kancane ekutheni asondelane nezidalwa zakhe umbone ngathi uyakhuphuka ugcine sekuthuthwele ngobani ngoba uthole indlela enhle yokuthi ke akwazi ukuthi axhumane nezidalwa ngoba izidalwa ziyasukuma zijabule and obuka umuntu ongavamisile ukuthi akhulume nezidalwa ukuthi uba nezinkinga ezingaxazululeki ngesinye isikhathi bese kuthiwa idlozi lingcolile. Idlozi lingcola hayi ngoba mhlawumbe lithele udaka, idlozi lingcola ngoba usungasalinakekile lihleli la lihleli khona. Nayo ke engiyithandayo mususho kanje yabona manje nomcaba wakho mfethu mntaka baba ngithanda kakhulu impela engakho nje ngiqale ngibuze ngempilo mengiza kuwena ngoba ngifuna ufresh ustrong kanje isikumile indoda amadoda ngiyaliza ikhehla lami leyo liyafudumala ke manje imali. Now there are signs whether kuhambe kahle or akuhambanga kahle. What are those signs? So muthi ama signs kanjani mfowethu? Umuzophahla yabo njengoba usho ukuthi kwesinye isikhathi kunabantu abakwazi ukuyibona bayilandele emkhono lo ukuthi hey lalela ngathi kuhamba kahle ngiqhubeke ngalo hambo lo kanje. Bese kube nomuntu uthi mhlawumbe uphahlile akakwenzanga ngendlela eright. Indlela eright. Now my signs, how do you look out for those signs? Izimpawu wena mfowethu yabo kuba nezimpawu ngesinye isikhathi ngoba idlozi liyayikhulumela izimpawu ziyohlezi ikhona. Khona umuntu othi meqeda ukuphahla manje avelelwe inkinga. Shuthi uma evelelwe inkinga kuyomela athole labantu abakwazi ukuhlola. Yabo nje bathina samagedla lapha sikwazi ukuthi simlekelele lo muntu lo. Singakutshela ukuthi okay kuzomela ukuthi wenze kanje wenze kanje wenze kanje. Uma
ukuthi uyaqala manje usuba nezinkinga mhlawumbe ade uphahlise sesiyakudluliselela kwabanye abakwazi ukuthi izinto bayihlole ngendlela yomoya ngoba akumele ukuthi uzibambele yonke into vele ngoba even nalabo abahlolayo kuyomela ukuthi nabo mase bexayekile kudingakala izinkambi zokuthi mhlawumbe kukhishwe lobo bunyama badlulisele kwabanye abaziyo kuyasetshenziswana kulento le yokulapha esikhathini esiningi Cebo wakho ngiyayipaka le nqondo angikhiphi ngiyayipaka ngiyathemba ukuthi usazobuya futhi sivale kamnandi ukuthi ayikho inkinga ngiyabonga khehla lami but always insightful, always great having a chat with you. I think we learn a lot nama viewers wethu bangasho manje straight ukuthi lalela umcebo wakho mayifike kahle la uyakwazi ukuthi asibonise indlela not eyodwa but possible ways where we can take. So thank you so much for that. Thokoza khehla. Thokoza mina mntakazo. Well, from the spoken words to the silent altar, ukuphahla is layered with meaning and mystery. But I know ukuthi ke umcebo wakho nje bese athe ukuyingena kakhulu sazoyithi sishaye futhi mebuya futhi okwamanje ke hlala nathi ngaye ndawo TMS family. Lots more to come. It is a Motivational Monday right here on the Morning Show.